aweshe emshayeni mothweni mfowethu nathula nje kushawa abantu bokuhamba kushawa abantu bokufika ngoba phela ningabaculi yini ngempela inkinga yenu akufuna sithini anibathi abantu aniphawuli nina njengabaculi hayi bakhetha ukukhuluma yini bengathi bona labaculi ababathandayo abayiculi lento le iculwa abantu abangabanakile angisacula thina ngalento mfowethu udala thina sihlala sicula ngezinto futhi kodwa manje abantu abayinaki ngoba iculwa yilabantu laba abangabanakile kuba njalo ke mfowethu ungabakhumbuza nje ingoma wacula ngayo kuba njalo ukuthi ulindele enye into komunye umuntu avela kushole enye into bese ukuthi lo ungalindele lutho kuyena akushona into enomqondo ephilayo kodwa manje bese ungayithatha serious obisholo umuntu ongamnakile yabo mina nje mfowethu sengicule kakhulu ngezinto mina futhi yebo mfowethu sengicule kakhulu ngezinto inengoma mina ekhuluma ngongema emaphemithi yangikhulumisa kakhulu lo ngoma leyo kumuntu ungema nje engibone Newcastle ethi akwanti umfana omncane kangaka ebona umzimba umzimba into content engafaka kuyona incane kakhulu iyabhayizisana ungaze ufike ushaya impama noma ungazi bese ubona ngendlela ukuthi hayi ngathi ufasilini no ngacula lo ngoma le banganaka njengoba sebaxakile bathule ngathi abayazi lo ngoma ngoba ayiculwa bangani babo yebo no nina ngasuka lapho kwakunesimo babuza uma ibhekene naso uNcamalala akekho umculo ayefisa ukusondela kuzuma leso sikhathi akekho nje umuntu owayefisa ukukhuluma ngozuma ngendlela uzuma nje wayengafuneki ngayo leso sikhathi abantu babesaba becabangela amaphalisha abo ngakhanda ingoma mina ngathi ayike ehlule insizwa izwe libuyele kuzuma yabo mfowethu njengamanje mungathi uyabheka mina ngithathwe ngabekwa le emsileni manje kuzo le into ikazuma sekugijima onqa phambili futhi mina ngangiphendlela abanye abaculi ukuthi hayi ngeke ilanga mhlawumbe kunento eniyodla ngayo bese ngiyasala mina ngasuka lapho ngakhipha ingoma ekhuluma ngeNIU since abantu bazi ukuthi NIU biyenzani iNIU ikafika ngesinye isombe nje lapho ibulala khona kuphela ngakhipha ingoma kushubile kunjalo yabo ngikhumbula kahle ukuthi ngakhuluma futhi nasemngcwabeni nalombhemu unkululeko wamphizi ngalona yabo thula abantu ngathi ababoni yini lento ayishiwo abantu laba abathandayo nabafisa ukuthi ishiwo yibona uyabona ngasuka ke manje ngoDisemba ngakhipha ingoma ethi sidlala amashangana leyo ngoma ngiphethe konke ithi incwadi ethi bizobaba namhlanje sidlala amashangana yebo namhlanje sekuse Ethiopia sekuse Nigeria sekuse Zimbabwe ngibala zonke indawo zabantu bokufika leyo ngoma leyo bayeziba bathula ngathi abezwa kodwa bathi aniphawuli kodwa manje ngoba sekunalesi swombe sesisisha kubo leswombe sisha abasazi ngoba ayishongo lento umuntu lo abafuna ukuthi ayisho uyayibona into leyo mfowethu yabo nje kusomnanda ethi abalandeli bomculo baqome ngempela mfowethu yezwa baqome ngempela ngoba bangaculanga intombi yabo lento abayifunayo ngabe intombi yabo noma yini yabo lesuka icula lo nto lesuka icula ayikho lo nto ngokwabo fayike uzocula intombi yabo manje lezi intombi zabo inkinga yazo ziyasaba ukhuluma nje kuphela neindaba zabantu ziyasaba uyayibona into leyo ziyasaba mina mfowethu kuningi lapha sengivulele khona abacula amasango nje uthi hayi manje omunye ngifolele sikwebo emcimbini othi uzukhokhela ngithi mina angakhokhela uthi hey mfowethu phela imali siyingenile uzwile ukuthi imali eze kanje ngifone mina ngendlovu yangena ngiyifune lo mali mase bethola imali abaculi kube yinya futhi uyayibona into leyo so nje mfowethu mina into ezokutshela yona abaculi bethu bayixakekele baxaka ukugwala baxaka ukungaqashwa engasemcimbini nasemakubo baxaka ukuxoki baxaka la ukunethezela abanye abaculi abafana nabo yabo mina manje ngikutshela into eyi1 ukuthi yabona emhlabeni akekho umuntu oyazi ukuthi unomuntu esibhakeleni oyoba ngaphezulu kaTyson yebo uyezwa mfowethu yebo ngisho mfowethu uMayweather uyashawa kodwa ubizwa ngenkunzi yebo ukunothisa ukuthi uMayweather ushawa kanjani yebo kodwa abawini labamshaya kuhlale kuyina yena nje ngisho eshayiwe njalo yayibona into leyo injalo ingoma so mngani wami abaculi mfowethu bayixakekele mfowethu nanokuthi ke into efika isixhaka sabaculi mina njengami njengoba nguSigwebo ukuthi kunomcimbi emthonjaneni eduze wasekhaya makhelwane usuka umculo wale emsini azocula la ngasekhaya ukhona njalo uyabo
uyayibona into leyo Mfowethu. lento ifana nani ifana nothi ngoba nakho unemall entsha nje la empangeni uyayibona Mm. le mall uma ungaya khona ungena ezitolo zakhona nje uzothola ukuthi abantu abaningi abaqashwe kuleya mall akubona bala empangeni Akubona. kodwa ba abantu bala Kwakuvuka isiteleke impela ngiyakhumbula nje izolo. kodwa ba abantu bala eKZN uyayizwa futhi Mfowethu. ngisho ba abantu bala eKZN Mm. kodwa kulandwa abantu kwezinye indawo bezosebenza okuthi abasempangeni abahlali bengabinawo umsebenzi Mm. uyabona Kodwa le nto yini ibubo ingaqala njalo. ukulungiswa leyo nto leyo Mm. ukuthi hayi esiqale sibhekelelane sodwa kuqala uyabona Qale. nanani mfowethu-ke into mina engizoyixwayisa nje-ke abafowethu abanye esicula nabo Mm. ngoba thina sibuye simonazelane sodwa Yebo. le nto zoyisho kanje Mm. yabona mfowethu uma ngabe ushaya engquthweni Mfowethu. usenokudla okuphethe Esandleni. kodwa wazi ukuthi mina unginiki ubhizi unika abangani bakho udla nabangani bakho Mhm. angingathi-ke mina mase ngiyitholele lapho engizothola khona nami ukudla Mm. noma lapha nami engidla khona noma lapho engikhona khona ukondla iy'ngane zami ebese uyasuka wena uthi uzobulala loo nto leyo vele asizukuzwana Sizokuzwana. asizukuzwana ngoba wena nkathi ngixakekile akaze unginake mina Mm. yabo mina mase ngiyiphantela engiphanta khona lo muntu omlungu kimi wena uzongitshela ukuthi manje awusamdingi Samdingi. yabo awukhulumile nami mina ngisebenza njengomfowenu yini ungakhulumi nami njengomfowenu ukuthi hayi mfowethu njengamanje kunesimo esingekho right yabo njengamanje kunesimo esingekho right lezi imoto ezilayisha la akumelanga ngabe ezilayisha la yabona bese nami ngiyakubonisa mfowethu mangabe kusuka lezi imoto ngizolamba kanje nakanje nakanje bese uyathi wena sifike nesolution kulungile uzothi lo muntu mangabe suka la wena uzodla kanje yebo hayi vele uzongiqukula nje Uzongiqukula. njengesimpula umoba nje phansi nezingqabu zawo uthi wena manje kuyaphela ukudla kwami manje kuyaphela wena uyadla lapho usuka khona hayi ngeke ayihambe